So hi guys, I hope you're all good. Ngifonele usisi athi sisicela uxoxe isitori sami ngoba ngoDisemba ngishada nomfowabo myeni wami. Ngithi mina uthini sisi? Athi ngishada nomfowabo myeni wami ungizwe kahle. Ngithi sisi kwenze njani? Athi wesisi ngoDisemba nje ngifuna ukuthi mase ngisenda ama invitation ngibasendele nelink yesitori sami ngoba ngifuna ukubachazela basizwe kahle. Ngiyazi ukuthi uzosixoxa kahle wena bas understand. So wonke umuntu ozobe ethola invitation uzobe ethola le link. Guys, ngicela ningangishayi nami ngixoxelwe istory. Okay, so uthi ke usisi uhlangane nobhuti, ubhuti ena 33 yena usisi ena 24. Uthi mabehlangana usisi ubenza i-first year yakhe, ubhuti ukuthi wenza unyaka wakhe wokugcina we-civil engineering. Okay, ubhuti ufunde MUT, usisi ufunde DUT. Uthi ke usisi mabehlangana ubhuti vele impilo yakhe isihlangene ubhuti vele usenento zakhe ubethe sebenza athefunda abe esebenza enamathenda awenzayo. Uthi ke usisi ayike abone nje ukuthi ayisho ukuthi umuntu one direction nasempilweni ngoba bengabe iphuzela le mali angabe namuza ngabe namoto. Uthi ayike nangempela ubhuti nje bathandane uthi 6 months down the line usisi athola ukuthi ayibo use pregnant. Uthi ubhuti nje futhi angapheniki athi bengivele sengifuna ingane, bengivele ngifuna siqala impilo yethu kabusha. Uthatha ayibo kanjani uthi nje usisathe sathukile athi angiyekini sishade. Uthi nangempela yonke into nje yenziwe kusheshe. Uthi usisayi abantwana bakhe abadilivele emshadweni. Uthi usisi graduate ubhuti on the following year. Usisi kube ukuthi yena usenza second year yakhe. Nkathi senza second year athole umntwana wesibili. Nomntwana wesibili abantwana kahle kahle athola amawele. Uthi okay sebenabantwana abawu3 yonke into ihamba kahle. Uthi ke usisi athi esenza anganoma besenza iadvance noma benze honors not sure. Okay, abuyele esikoleni usisi uyaqhubeka uyafunda, graduate naye aqhubeka afunde, sebenengane zo3. Usisi ke mina sengimazi ngoba sebezama umntwana wes4 kube ukuthi ke manje usethola ukuthi usenama fibroids, so ingakhe kade banama miscarriages kakhulu. Ya so ukuthi ke siza ke kuwona ama fibroids. Okay, bese ke usisi ke usiyangixoxela nokuthi ngathi kwawona lama fibroids abesenda uNkulunkulu ngoba shothi bengasafanele aqhubeka beningane nalo myeni ngendlela ukwenzeka kwezinto. Okay, so fast forward ke usisi ke uthi bese umyeni wakhe ke vele ubekade efunde MUT. So kunabantu abaziyo akade befunde MUT, asebefunde DUT, asebenza iadvance yabo, abanye baqhubeka nje bafunda bonke. Uthi ke usisi agcine sekuukuthi usehang out nabo isikhathi esiningi bayihlalele ngaphandle, kuyayiphuzelwa, kuyayixoxelwa nje yabo vele abantu abaziyo abakhonzile. Uthi ke usisi ubhuti aqale achithe kube isixakaxaka. Uthi mhla engene efonini yakhe wathola ukuthi ubhuti umithise 1 eUKZN, 1 eDUT, wamithisa 3 lokho njani eMUT. Uthi ayishuthi labantu kade funda nababanye abazi noma kanjani. Uthi ke usisi ngelinye ilanga athi uyaphuma eDUT esikoleni, uphumela kuyena aqhamukele kuyena, uhleli nentombi emotweni, ikhulelwe yona le ntombazana ahleli nayo, bapake phambi kwemoto yakhe. Uthi nje shuthi kahle kahle ufuna ukumkhombisa. Lapho ufuna ukumkhombisa usisi useyazi wabona nje phuzile efonini but akazabuze lutho kuyena ubhuti. Uthi ke usisi abone ukuthi cha sebeyamdelela uthi aphume kaye kuyena nentombi ambuza ukuthi awukodwa seningazoma kanje ngifuna ngibukisa nabantu. Uthi intombazana ngazi uthi yaphendula yathini yadelela. Uthi agcine seyishaya. Uthi meyishaya ke kube ngathi shuthi vele balwela indoda kanti yena uthi wayelwa nayo ngoba elwela ukuthi iyamdelela. Uthi ke balwe hayi kube ukuthi umyeni wakhe amfaka emotweni athi akahambe angene emotweni ngempela ahambe. Uthi nje sekukhozeka isini nezingane zimhleka zithi ilwane indoda yakho musulwa nentombazana ayishelanga yabona. Uthi nje ayibone nje ukuthi sekuyena isilima la yena ihlaya. Uthi ahamba. Uthi mefika endlini athi sahlela ingena amaphoyisa kuthiwa uzolandwa intombazana imvulela icala. Uthi lapho Friday uthi aboshwe kuze kube uTuesday. Uthi futhi nakhona Tuesday umyeni wakhe uthumela umngani wakhe uthi akazomlanda nje akayingeni. Okay, uthi ke usisi kulokumithisa kwakhe yatshela ubhuti wakhe omdala ukuthi hayibe awuke uzokhuluma naye. Lo bhuti wakhe omdala bashiyana ngo2 years but uthi uyabona nje ukuthi
akunaku lokwakuzana, akunako ukuthi noma emkhuza uzomuzwa noma nje uthi nje abone ukuthi hayi shuthi yena uyibona uright ukuthi umithise kanje yabo nje uthi hayi okay shuthi ke ubhuti wakhe lo umuntu odrive ama-truck vele akekho present kangakho kubona. Even nasenganeni yakhe uthi unomntwana, ingane yakhe wayithatha lo sisi wazohlala naye cause uma umntwana uyaphuza kakhulu and uyilabantu besifazane ukuthi uma ngabe mhlawumbe abantu besilisa befuna ukusebenzisa umuntu wesifazane bemthengele utshwala uzovuma sebenziseke lapha so wayithatha ingane ngoba yayigcinile imali entweni kanjalo. So ayithathe kusisi ahlale naye ingane yalo bhuti omdala. So sekuwukuthi ke bazocommunicate njalo yabo umntwana unjani yini edinga umntwana yabo. So eziqala lezi zinto zabhuti sechithe senjani sekuwukuthi lo bhuti omdala okuyena ohambile ngama-truck yena seyi-provider lo sisi makuthi nje khona into ayidingayo ukhuluma nalo bhuti. Okay, fast forward ke ubhuti kanti usethenge umuzi wakhe eBluff, akamtshelile ubhuti wakhe ngoba shuthi naye akusenakho ukuzwana ngoba mehleze emkhuza bagcina sebethukana bexabana kugcine sekukubi. Uthi ke usisi ke kusho ukuthi ke ubhuti afike noma bengane abawu2 bahamba nezingane angene nabo. Uthi lo munye mengena naye iqhala nje athi lithi malingena usisi vele uselalele guest room awusekho nje lo mshado wakhe kahle nomyeni wakhe. Uthi angene ayele guest kwi bedroom yakhe umyeni shuthi uyazazi la efika alale khona. Uthi uyambona umuntu owaziyo umuzi nomuntu oqala ukufika komuzi. Uthi ambone lo muntu uthi sheme ngathi uyafika la ngempela kazi athi hayi ingane exoshiwe emakubo ngitshelile ukuthi azize zohlala lana vele bese ngitshelile ukuthi kanje uthi awadinwe ke nonkosikazi baxabane bashayane balwe kube kubi kube into angayazi uthi usevuvukele uyinto ongayazi afonela ubhuti ke lo owama-truck ngoba umuntu ngenhlanhla umuntu okhona but umuntu ohleze aphuma uya koBotswana, DRC, Lesotho nje umuntu ohleze ephuma but ngenhlanhla ukhona. Okay, so echazeni kwami ukuthi umuntu ohleze ephuma ngizama ukuchaza nokuthi imali yokuthi akwazi nayo ukuthenga umuzi yena mithathiphi. Okay, so uyayisebenzela naye useyithengela umuzi eBluff wazathenga nemoto but ubhuti wakhe akazi. So athi mefika afike ke umakoti nomkhonyana laba balule bashayena into ongakazi uyibone. Umuntu oshawe kakhulu kuyena umakoti ngoba uthi umyeni wakhe wakhipha imvubu wamdanda nje ngemvubu wamshaya waqeda ngayo. Uthi ke usisi okay mefika kubhuti wakhe ethi uyazama ukuthi uyayisolve inkinga laba nayo uthi naye angenwe imvubu uthi nje abashaye nje abakhombisa ukuthi akabasabi yena and futhi akafuna zongena indaba zakwakhe uzoyisolvela indaba zakhe uyindoda yena yere. Uthi hayi ubhuti wakhe ahambe ehambe yolanda nabanye abantu abadala ukuthi kuzokhulunywa kwayibona ubona ukuthi uyabafisa kwayibona ngemvubu athi yena uyiphilela impilo yakhe kanjani futhi abamthathe lo mfazi mabemfuna umfazi wabo vele umfazi wokuqala usuke kumfazi wabo umfazi wedlozi yena mayitholela abantu abathandayo futhi lo wambamba ngesisu sengane yere wabone imali wafuna izinto kuyena. Uthi hayi ke lo ubhuti omdala athi hayi mase kukanje ngicela ukuhamba nomfowethu athi uyamncenga athi nje angihamba ikwami la yerere athi hayi okay shuthi kathatha unkosikazi wakhe nezingane athi angahamba lo nezingane vele bazobuyiswa endlala ubani ozoba providela. Abathathe kubhuti wakhe abahambe kanti usethenga umuzi eBluff abathathe afike abashiye la kumuzi wakhe eBluff kube ukuthi naye kwakumphoqa ukuthi kumele ahambe nomsebenzi. Uthi hayi ke nangempela amtholele nosisi owayekade basize unini ngale wahamba naye njengoba sekunamadrama ahambe ke ayosebenzela lo sisi uthi amkhokhele angabe nankinga athi hayibo akahamba esibhedlela uthi nje usuyile kudokotela nangu petrol thatha imoto endlini yabo nje uthi nje amnakekele as much as engekho nemali njengalo wabhuti wakhe but la kumnandi kunepeace kuhappy uyaprovidelwa yonke into right. Uthathi umfowethu nje bethe umfazi yakasakufuni nabantu abadala akafuni kuba involve ezintweni zakhe ngicela ukuya kini ngiyolobola. Uthi hayi ke methu uya kantomazane bafika kantomazane bathi nje ayicha akusadingekwa ukuthi alobole amanyala yena washada kulomuzi in. Uthi hayi mabethoma malume abayingeni uthatha ayike okay agcine imlobola kuma wakhe athi uma wakhe ingcono lapho uhleli kahle uhlukumezeki uya understand because noma wakhe wayekade ehlukunyezwa nawo baba wakhe so uya understand enganeni yakhe ukuthi ayiye la kune peace khona vele umyeni wena othi akayimfuni noma uma wakhe ethi uyamfonela kwabe yena uyamthuka kanandaba naye. Athi kusise usuku abalihlelile lo mshado iwona uDecember uthi ke uthengo October uyomlobola
uyayithumela kumfowabo, shuthi uyombuyisela imali amlobola ngayo. Uyayithatha akayithathi, but bona ngoDisemba bayashada. And usisi-ke uthi kwama-fibroids akasenawo, so nje usazomitha mhlawumbe futhi nasemshadweni lo mnye ngoba phela akekho mdala kakhulu. Ngibingelela ngizokuthi ngiyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu Nzubulonge Isicofo, subscribe button le channel lethu ngenza kwethu-ke lolu daba-ke luthanda ukujula kancane. Mina nawe bengathanda sihlangana lapha kwi-comment section sizovula ukuthi wena kwi-situation efana nale wena ungathini. Mina-ke nawe ngenza kwethu asiphinde sihlangane kwividiyo elandela kodwa. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.